Ubegiye sishayela ihlombe Undunankulu waKwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube. Uthi-ke uHulumeni oholwa ukhongolose ukwazile ukukhipha isifundazwe ezibini njengoba ke sahlaselwa ubhubhane ukhuvethe kwazoba izibhelu zangoNtulukazi wonyaka ka-2021 kanye ke nezikhukhula ezashiya zilalise uyaca esifundazweni. It is a fact, honorable members, nomphakathi wakithi ohloniphekile, ukuthi i-COVID-19 esidlule kuyona idlule nemphefumulo eminingi. It is a fact ukuthi kule minyaka u5 sidlule kulo COVID-19 singene ku-unrest lapha eKwaZulu-Natal eshabalalise amabhizinisi, yashabalalisa ngisho amahhovisi akahulumeni, yashabalalisa i-infrastructure kanye nempahla. uDube-Ncube uthi-ke ibalelwa kumabhiliyoni amarandi imali esifakwe uHulumeni ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Uthi abantu bakulesi sifundazwe banezindlu ezinesithunzi, imfundo kanye nohlelo lwezempilo oluseqophelweni eliphezulu. Hlonishwa uNomagugu ukuthi omama kaEnzo, uEnzo akaphili nje kuphela uma ngabe esethola isibonelelo. Kepha even engakafiki emhlabeni uEnzo uqala ukondliwa uHulumeni uma wakhe esayesibhedlela eyoxukuzwa engakaphumi nokuphuma uEnzo axukuzwe mahhala azaphinda athola isibonelelo uma kaEnzo. Kodwa-ke amaqembu aphikisayo ayishayela amakhala inkulumo kaDube-Ncube. It was clear that it's someone who's just telling us what the ANC government have done, and she failed to tell us what the government will be doing moving forward. For example, she was not telling us about education crisis in our province, how to ensure that we provide quality education, because it's not about access to education, it's about quality education, and also it's not about health care provided, it must be about quality health care. If I may come closer home, we at local government, as a mayor of a district municipality, I can tell you, it's 30 years down the line, you cannot blame the IFP or blame whoever. It's the money that is not directed accordingly, which is misdirected to issues of non-importance. At times, I can say that you cannot expect after 30 years that we still have the people without sanitation, without water, because of the lack of the funding. Amaqembu aphikisayo athi-ke alukho olutheni aluxoshile enkulumweni kaNdunankulu abeyibhekise esifundazweni. Kumanje-ke asezilungiselela-ke ukuyoyidingida kabanzi esishayamthethwa uma-ke sihlala kusasa. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa yiNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eMgungundlovu, KwaZulu-Natal.